Ya la siphethe usanqaka usithiba ephila sithiba. Ya kuhleke muphila. Ngiyakubona uvimbile la yini igama lethimi yakho? iJunior United Brothers. Ngiyakubona impela umisele ngibone ushana amanye amasevi lapho uhamba emoyeni. Into zami. Oh into zakho vele. Hayi ngiyakubona uyikhomoza futhi nethimi yakho. Uyazi ukuthi mhlawumbe ukuze ungeze uconsider amagoli amaningi kupho kufanele ukwenze. Kufanele ukwenze ukukhuluma nama-defender ami ngikwazi ukuchecka nebhali lami. Okay, ngiyakuthanda kakhulu ukuveza ngoba ikona kubalekile lokho kwenza ukuthi nawe uhlale ube ukeeper number 1 ku-team yakho yabo. Okunye futhi okufuna ukulungisa ufuna uzama ukuthi ulungise indaba ye-service ukwazi ukushaya i-service yabo. Ngoba khona ukuthi umdlalo uvelile espacini udinga ukuthi umshaye nge-service yabo. Ya ngiyathanda kakhulu. Manje ubani omunye ukeeper obukela kuyena mhlawumbe ku-PSL ofisa nawe ukuthi ufane naye mhlawumbe? Mina ngithandela Sipho Chain. Oh Sipho Chain. Udlalela nje Sipho Chain? Orlando Pirates. Oh udlalela Orlando Pirates. Ukuvimbela kamnandi. Awu Sipho Chain. Okay, wena usupportani vele? Support Pirates. Oh now i-Pirates. Okay. Mukhula mhlawumbe ufisa ukudlalelani wena mhlawumbe? Ngisakudlalela yona Orlando Pirates. Oh uyoba number 1 ezimnyama. Ezimnyama ngenkani zakho phela umhlaba wamasipala ngenkani. Hayi okay ngikubonile ufuna uzama uqinisa nasejimini uzama ukupractice ama-service nokukhomoza abadlali bakho ne-defense yakho uthi ne-store ukuze uzokwazi ukuthi uconsider lezo. Hayi siyabonga.